Wengane zakwethu impela ngenza nikholo kwenziwa uzodwa wabantu ngesikhathi ke engena ke boxini lakhe lomncwabo elibiza ke 150,000 rand. Kodwa phamasi nekhulutaba wengane zakwethu impela ke ake sinibingelele kuyona ke Mboso City MTV sithi nje uma usaqala ngena kuyona ke channel awuke wenza kulungile uchiphize usubscribe na notification bell khona uzothola zonke izindaba ke sishayo nazo ke ezitrendayo. Hayi ke wengane zakwethu impela ngenza nikholo kwenziwa uzodwa wabantu ngesikhathi ke engena ke boxini lakhe ke lomncwabo elibiza ke 150,000 rand njengoba ke evisane ke wawulithenga ke cash wathi ke impela ke ngifuna ukuthi mangaba ke sengiphumula ngiphumule kulona ke leli bhokisi. Ake wengane zethu impela yena kuzodwa abantu bese ke eselitesta ke lona leli bhokisi engena ke phakathi efuna ukuza ukuthi ke ingakube lentofo kanjani nokuthi ke mangaba ke sethulile ke uyohlala kanjani. Bafuthi impela bese sengena ke kulona ke leli bhokisi wathi wow, yabona lana ngiyophumula kahle impela futhi nezulu ngiyolibona ngiyolingena ngigijima. Bafuthi impela ke sinjalo ke izindaba ke ngaye ke uzodwa wabantu ke ezithengela ke lona ke ibhokisi esadla anhlavana esaphila ethi lena ke kuyoba indlu yami yokugcina nize ningalinyakazisi ngoba leli sengilikhethile elami. Hayi ke wengane zethu impela ke mina sengifisa ukwazi ukuthi ke ngabe ke uthini ke umbono wakho ngaso ke isenzo sikazodwa wabantu usothi ke azithengele ke ibhokisi alishuze athi leli ke kuyoba elami ngiyophumula lona. Uthini ke umbono wakho wengane zakwethu? Ingaba ke lokho kwenza uzodwa abantu ku right noma cha akukho right? Kodwa ke mina ngithi nje ake sihlangane kuma comment kodwa ke idibane yona ivideo elandelayo.